Igama lami nguSamkelo ngwaMthethwa. Njengoba silana esigodini sasoLuhambeni eDwaleni, yebo, besizogubha sizotshengisa ukuthi uma ngabe kwenziwa umkhosi kaNomkhubulwane kusuke kwenziwani futhi ubaluleke kangakanani kumuntu wentombazane. Njengoba ke nazi ukuthi intombazane uma isingena esigabeni sokukhula iyaye ifakwe endlini bese igcotshwa ibomvu, lapho kumele ibalekelane nabantu besilisa ingabe uvanzi ngoba lokho kuzokwenza ukuthi udlule. Lokhu kuzokwenza ukuthi ena ube uvanzi udlulele. Uma ngabe isingenile-ke endlini kuyake kube yisalukwazi noma umuntu omdala ekhaya oyigcoba umcako noma ibomvu ngoba kusuke kumele ukuthi ihlale endlini igonqe, into ebizwa ngokuthi uyagonqa. Bese-ke kubizwa ozakwabo bebe kanye nayo leyo ntombi leyo-ke kuze kuwukuthi kufike usuku olunqunyiwe ukuthi iyaphuma endlini. Uma isiphuma-ke endlini bayake behambe beye emfuleni, emfuleni bafike njengoba nje kade sihambile saya emfuleni sakogeza, kade sigeza lona ibomvu lelo suke ulifake ngale nkathi usahlezi endlini. Manje-ke uma ngabe usuqedile ukuligeza-ke ke ibomvu kuyake kufuneka ukuthi kube nokhamba kanye nenkezo ukhe amanzi emfuleni sekukhombisa ukuthi usungaphuma uhambe uyokha amanzi usukhulile usungaya emfuleni. Ubese-ke uyakha-ke uyathwala-ke ekhanda kutshengisa ukuthi wena usuyakwazi-ke ukuhamba uyokha amanzi emfuleni. Njengoba nje kade nibona ngithwele ukuhamba ekhanda. Ngibuya kukamanzi emfuleni bese sikade sesibuya nokuyogeza-ke ibomvu nozakwethu. Uma sibuya lapho sibuya sihambe siye enkosini sibuye enkosini siye nasensimini utshengiswe ukuthi igeja into ebizwa ngokuthi igeja oyisebenzisa uma ngabe utshala noma uhlakula kumele uyisebenzise kanjani. Abantu abakholwa ukuthi siyazenzela Abantu abakholwa ukuthi siyazenzela No nina wa Intandane enhle enonina Futhi ibaluleke kangakanani kuwena njengentombazane esikhulile. Uma usuphuma-ke ensimini-ke ke usukade uyotshala-ke kuyaye kulindwe-ke kube khona isikhathi esilindwayo-ke ukuthi-ke usazohamba futhi-ke uyovuna-ke into oyitshalile mhlampe ummbila, imfino, igabe. Uyakutshengise-ke konke-ke lokho-ke ukuthi wena usuyakwazi ukutshala uphinde futhi ukwazi ukuvuna-ke. Uma usubuyile-ke ke lapho bese-ke uyahamba-ke usuyohlolwa ngoba umzali wakho usuke esekugunyazile ukuthi usungaphuma uhambe uyohlolwa-ke ubonakale ukuthi uyintombi ngokuphelele yini. NgiwuMamLanga waseXopo, uMamJoli kaShadela kaLanga. Indawo eFairview. Sikhuluma ngosiko lezintombi. Izintombi lezi uma sizikhulisa sathatha usiko kwathiwa usiko lakaNomkhubulwane. Salizama lolu siko sase siyalwenza. Sasazi njengasenza nje usiko lakaNomkhubulwane intombi zazilala zikhambe ziyohlangana lapho kaNkosi zilale zivuke ekuseni uma zivuka ekuseni ziya emfuleni uma zifika emfuleni ziyageza ziyabuya emfuleni ziyasuka zikha amanzi esiphethwini endaweni la kuphuma khona amanzi egobhoza njengomthombo ziyokha emthombeni intombi ithwele ukhamba nembiza ekade ikha ngayo seziyathwala ziyenyuka ziyahamba ziya enkosini ziyafika ziyalibeka ukhamba uma ziqeda ukubeka ukhamba seziyasuka ziyohlolwa uma zihloliwe seziqediwe zifakwa ichashazi kuwusiko lokuthi uma ngabe Intombi ithunywa ukuthi ake zikhambe ziyocela imvula ngoba izintombi ezazikade zingakazani nomuntu wesilisa useyintombi nto. Zaziphuma zinyukele entabeni zife zicela imvula. Phinde kuthiwa imvula seyilungile zihambe futhi ziyoyivala. Namhlanje zisukile izintombi intshade ziphuma emfuleni zahamba zahamba zafika zayotshala. Uma sezitshalile, zizalinda usuku lokuthi zihambe ziyovuna. Zaphinda zaya zafike zavuna, zabuya zaya endlini kaNkosi la kade ziya khona. Uma sesibuyile-ke layo, sesiyazithatha-ke iy'ntombi. Njengoba sizihlola nje intombi, siyihlolela intombi ukuthi ikwazi ukuziphatha. Ikwazi ukuthi nabanye babone. Uma sesiyihlolile intombi, siyayiyala. Ukuthi emfaneni akuyiwa. Emfaneni nawuya emfaneni intombi yayikade ibikela abadala iqhikiza ithi nangu umfana othile sengimbonile. Liyasuka iqhikiza liza kuthina bonomehlo. Lizothi iqhikiza nangu usibanibani ethi usebone umfana. Sekuyabe siyamcela umfana ukuzombona ngoba sifuna ukuthi baqhube ngobuntombi njengaletshitshi lethu thina esilifundisile. Uma ngabe sekufikwa la sesiyakhuluma mfana. Mfane siyayithatha intombi siyayihlola ukuthi intombi yethu iyintombi. Abese kuyavunyelwana nomfana ukuthi seyihloliwe le ntombi, umfana uzaqhuba ngosiko lokuthi intombi akazuhlangana nayo. Intombi uyoza lobole kuqala kanti ahlangane nentombi. Njengoba sitshela nje senza lolu siko lokuhlola izintombi, sihlola ukuthi siqala ingane isencane ngoba sifuna ukuthi ingane ikhule yazi ukuthi umehluko womfana nentombi kulaphi. Siyayikhulisa ingane incane, ikhule ikhule siyihlola iziyofika ezingeni lokuthi iyoshaya ko-25 ko-30 iyintombi ayazani nomfana. Umfana imhloniphe ukuthi umfana lo ayihlangani intombi nomfana. Ngisho ukuthi ke ngicela ukuthi zonke izintombi la kade sikhona ohambeni ukuthi zonke izintombi zakhona ake zikhule zazi ubuntombi ukuthi bumnandi kanjani. Intombi iziphatha kahle. Intombi iyahlonipha. Ayenzi nobi kanjani. Ekhaya intombi ayitholakali kuthiwa intombi ayikho. Intombi itholakala isekhaya. Uma iphuma ikhamba iyacela ukuthi ngiyahamba ma, iyahamba iya la kulowo ndawo. Kuyabe iyabuya ishayelwa u5 ingekho ekhaya. Intombi ngoba kudinga ibeke ekhaya ngoba kufanele bonke abantu abayibona ukuthi yintombi le ifundisiwe iyawazi umthetho. Khuluma. Hayi ke sesimanga. Duhlu wentombi esho wensizwa. Eh, igama lami ngusizwe samagama mfana wale kwamemela eh ngokomdabu ngidabuka eBhulwa endaweni yaseJohn ohambeni isigodi phansi kwesizwe senkosi yakwamemela eh sizwe sakwethu eh undaba ezitsha umzitshwa umemela eh lapha ke besinethulela noma sinethulela usiko eh lwanomkhubulwane eh mina ke ngingena kanjani noma ngixhuma kanjani kuloko eh ngixhuma ngoba ngiphuma phansi kweyasebukhosini media okuyinhlangano egqugquzela noma eh etusa kakhulu ukubaluleka kwesintu kanjalo nobuciko eh phansi kwenkampani uqobo Art Expo lapha ke sigqugquzela ubuciko obuthintela obuthintene nobuhlobene kakhulu nesintu ngoba sigqugquzela ukuthi abantu sithi azibuyele emasisweni ngendlela yokuthi abantu bayawakhumbula amagugu abo njengoba namhlanje besiphumile selaphaya esigodini sangakithi owambeni eh sonivezela khona ubuhle bentombi eh sangakithi esigodini sakwamemela ngoba isizwe siyisizwe isizwe senkosi noma isizwe esinobukhosi eh siyisizwe ngoba sinezintombi zakhona njengoba sazi ukuthi isivande siyisivande ngezimbali kanjalo ke nesizwe siyisizwe eh ngezimbali njengoba kuhlezi kushiwo ukuthi abantu besifazane siyimbali zezwe ngakho ke lapha bekuvezwa noma sinivezela eh ubuhle eh, besizwe sasowambeni ubuhle besizwe sakwamemela ukuthi sihlobe kangakanani noma sinobuhle obungakanani obusembalini okungabantu besifazane siyagqugquzela kakhulu ke eh thina siya sebukhosini imidla kanjalo noqobo siyagqugquzela kakhulu ukuthi abantu eh bawathanda amasiko abo bazazi ukuthi bangobani babazi ubuntu babo sithi ubuntu mabande ebantwini isizwe masibuyele ebantwini baziqhakambise ngoba siyathanda ukuthi sisibone isizwe sakithi noma izizwe zonke ongowehlukana ngesisona lesi besikusona noma lesi sikusona engisakhele kanjalo izizwe zonke la sihamba khona sizibone ziqhakaza eh, ngezimbali ezinhle kungabantu besifazane ngoba sikholelwa ukuthi njengoba kwakuthiwa kukhona unomkhubulwane njengonoNkulunkulu eh owesifazane owuyena oyekade esinisela ngokusilethela imvula ezweni eh ekhulekwa ngabantu besifazane abamsulwa okungenzeka ukuthi ngeke size sazi ukuthi inyandezulu njengoba eh isimo sezulu sishintsha njalo hlezi ngoba silahle usiko lwethu eh izinto azisenzeki njengakuqala kodwa ngale mbukiso senzele ukuthi abantu bakwazi ukubuyelwa ithemba bafunde ukuthi amasiko ayebaluleke ngani kungani kwakufanele ukuthi senze amasiko anjengalona nomkhubulwane nokunye kanjalo nokuhlolwa kwezintombi ngoba kuyadabukisa kakhulu ukuthi sibone isizwe singabi nazo izintombi ezingamagugu akhona okwenza ukuthi kwathina-ke sizinsizwa uthole ukuthi sekunzima nokuthi um sigane ngoba um um kusekunento ekhona lezi nsuku zanamhlanje uthole ukuthi uthi uma uganwa uganwe eh, uma omunye umfana uyabona kanti isintu sasithi umuntu wesifazane kufanele ukuthi azigcine noma nje angithi intombi nensizwa kwakufanele ukuthi izigcine kuze kube kushaya isikhathi sokuthi bayahlangana emva kokuthi sebeganene sebewakha umuzi la beqala khona ukuthi bakwazi ukuthi bahlangane njengendoda nomfazi kwenzani-ke lokho kwenza ukuthi lowo muzi uqine ngoba uthola ukuthi sekukhona lento yokuthi umjolo umjolo ongekho ngaphambili umjolo into engekho ngaphambili kwakunohlelo lwakhona olwalenziwa okuwukuthi ingakho kade kukhona into kwakuthiwa ukumiswa kwethu wentombi nensizwa ngoba kwakade kuhamba ibanga elide ukuthi abantu bahlangane eh babe sebudlelwaneni bokuthi sebeyathandana into eyikade ihamba nje kade chaza umama ukuthi ayihamba ithinta iqhikiza ithinta omama abahlolwayo kuze kuba iba semthethweni lonto uthola ukuthi kwaziwa endaweni ukuthi intombi yakwabani nensizwa yakwabani basebudlelwaneni bokuthi bayathandana kungekhona lo mjolo wesimanje manje usuwenziwe uthola ukuthi abantu bayathandana nje busende yayingekho leyo nto kuqala kodwa kwakuba khona usiko lokuthi kufanele ukuthi insizwa ithole ucu ngendlela yakhona futhi nakhona ukuthi kuthintwe amaqhikiza ithole ucu olushoyo ukuthi iyavuma intombi ukuthi isingaba into intombi yakhe noma isingathandana naye bese kwenza usiko ukuthi ke kumiswe iduku okuyindlela ukuthi ke kuyavunywa ukuthi cha insizwa yakabani eh, lapha isiqonyiwe kasimanibani kube into ke nje eh, eh, eyaziwayo Eh lokho ke kulimaza phi na ukuthi abantu besifazane noma intsha yesimanje iphuthume amanandi ngaphambi ukuthi begane. Uma ngithi amanandi ngikhuluma ngokuthi babe mdimu munye mhlambe babe socansi noma ngendlela ukuthi sebeyathandana before ba baganana. Ilento enza ukuthi uthole ukuthi imizi namhlanje seyinezidlukaniso kakhulu eh phecelezi ama divorce ngoba Sesithandana ngokuthi uthola ukuthi sengizowumuzi ngoba ethi umfazi wami mina angimenelisi. Kanjani na? Uthi angimenelisi ungiqhathanisa nobani? Ila kuvela khona ukuthi shuthi ngoba kade ayeba nabanye abantu ebudlelwaneni bedlula emanandini uma ngikhuluma ngamanandi ukuba ndawonye. Usefika kumina vele ngithi ngizozama ukuthi ngimenze umfazi. Usenakho ukuthi manje angiqhathanise nase bedlule kubo ukuthi ngoba ukuhlangana kwenu kusuke kushintshana imimoya ngesikhathi efika nomunye umoya nami ngifika nomoya ukuthi kade ngidlula kwenye indawo lokho kwenza ukuthi singakwazi ukuzwana ngamasi ngoba asekho msulwa manje kanti uma ngabe sasikade sihlangane simsulwa kuqala kwazi kuba siyaganana sasowakho umuzi ngoba mina njengendoda ngazi lo wami wesifazane emsulwa ngimkhiphe ebutshitshini bakhe kuze kuba uyagana ube umfazi walekhaya naye ungazi ensizweni bami kuze kube siyagana siba nomndeni siyagana naso siba nomndeni yilokho nje sizama ukuthi siqhakambise ukuthi asibuyele emasisweni abafowethu babagade odadewethu njengoba ubona kuqala kuthiwa kuthiwa kwangizozwakala mhlawumbe mina eh udadewethu uthuka useqome useqome usibani bani kwakuvuka impi ngaleso sikhathi ngoba ngangike ngize ngiyithande lento kwangekhona ukuthi lowa mfana ngiyamzonda ingoba eyihlazo lento ukuthi kuzwakala ukuthi khona abantu abathandanayo kungazange kwenziwe usiko olufanele lokho nje e, e, esizama ukuthi sigqugqumezele izizwe zonke zihlangane zibuyele emasisweni Abantu bawakhumbule amasiko abo, abafowethu bavikele odade, odade baziphathe kahle, siqhubeke isizwe siye phambili. Nomama labo okuyibona ababhekayo noma okuyibona abasiqinisekisela ukuthi odadewethu basaliphethe kahle. Sengathi banganda basakhele isizwe esisha. Sikhule isizwe sethu, sibuyele emasisweni sibe munye. Ngiyabonga.